Yini sihlini yini? Phela mina ngisangihlala endaweni encolile. Hayi bafa. Hayi. Gcine ngisulile nami izolo sathemba nje ukuthi hayi sasehlunzi. Hayi makunjalo ke. Bhuti Mdlalose, thanda ukuxolisa yazi ngento engayenza. Ukuthi ngikuxoshe mfethu ngase ngigagamele nami phela awu. Uma ukhuluma ngomndeni wami mfethu angiphathekile. Angiphatheki nje nanawe. Ayakuzwa kudlini. Phela vele uma ukwatile wenza noma yini, yabo. Uphuma ku. Kodwa phela nami bese ngixolisayo for ngalento engiyenzile kuyizo izona. Ibingalungile ngempela. Hayi. Ngiyakuzwa bhuti. Hayi wamukelekile kahle kahle. Hayi wamukelekile ke bhuti. Kuyajabulisa ukuzwa lokho. Namadlozi ami Dlalosi asezokuthanda ke manje. Kanjani manje? Uchaza ukuthini ngale nto esho? Yabo uma uphila nami wenza izinto zonke nami. Amadlozi akithi ayajabula and futhi akuphilela nawe. Yonke azokubheka yonke indawo. Mhlahle wena sofanele wakamdlalosi. Qonda ukuthini pho ngodlakadlana? Usho ukuthi mina bangibhekile. You know what? Yabo amadlozi akithi a-rich. Sabuza futhi. Uqonda ukuthini ngamadlozi ami akadlakadla vele? Angisho kabi. Ngisho ukuthi umuntu ahlahle ubheka amadlozi akubo. Hayi, khani-ke ngikuzwa-ke ndoda. Hawu. Yazi ngihlezi ngiyibuza ukuthi kanti-ke wena kahle kahle yini le yakususa le France? Yabona le France, into yangisusa le France ukuthi kahle ingane yabo ngendlela ezazingithanda ngayo. Ezinye zazizilale ezinye yabona nje kuphithizela nje ngathi njengesibhedlela khona abalalayo khona abaphumayo khona benza konke yabona nje mfethu kahle ngisho nomphakathi nawo ozongibambela i-meeting ngiyazi wena unantombi yabo kodwa sikho lapho nomphakathi ozongibambela i-meeting ufuna yabo ingane zawo phela vele ezinye zazingasalali emakubo mangasalali emakubo ma yabo zilokhu zibhizi lapha kwami hle lapha kwami yabo. Mina into eyenze decide ukuthi ngihambe ngaveza thatha isinqumo sokuthi yazini athi ngivele sivisane ngihambe. Mangihambayo ngoba phela vele ngizobalimaza vele yabo. Isikhwama sami lesi ngisiphethele imali. Ngiyakuzwa-ke ndodana mangakho. Futhi kusho ba ukuthi mina nginantombi? Hawu phela uyabonakala umuntu akanantombi. Buka nje ingakasho lutho. Hayi ngoba ngiyabona-ke ndoda ukuthi sogcina sesinqumuzana. Hayi ngcono ngivele siyiyeke le nkulumo yabo. Hayibo, wendoda. Akaseyini bakutshele ngakini eFrance ukuthi ifoni ayicoshwe nje. Izulu maliduma. Hayi angikwazi lokho mina ngikuzwa ngawe nje. Oh, ngiyakhuza ngiyaqhubeka. Ngithi wena uMadela ngakubona vele. Lapha nami ayisengithule, angisasho lutho. Hey, isilima lesi phuma necozela izulu duma. Elombonisa izulu. Yabona wena ngizokuthola. Yabona la ngizokuthola khona. Yisa. Hey. Hayibo. Ngizalani manje? Ngeke mina. Bashayisa izulu. Lisule lezulu lishaya la. Ngiyelisa. Zomthola kahle. Zomthola kahle lo muntu okushayisa ngezulu. Shaya mina dlali. Angazi mina. Bona mina. Mina lo shayela. Zomthola kahle. Zomthola kahle. Ngisashaya amakhathakhathane. Zomthola kahle. Hey. Yabona hayi, ngiyayibona kodwa le ndaba ephuma nebhodo lapha ngaphandle izulu nje. Qala waphuza mina, sewunguye manje. Hayi, sesola abantu futhi manje. Yabona. Eish. Hey, nabe kwenzakalani le sisami. Eish. Siyami. Ngeke sodale, nyama inhliziyo ngikudla inhliziyo. Eish, ngiphuthi ngithi. Awungeke ndoda Mdlalose, shesha phela nawe. Hawu, nini ufikile lana? Phela shesha nawe. Sengiyaqeda khudli khudli. Oh my God. Ah. Hey, what did you eat? Vele sasishiya ngale umbrella la bese sijahena kakhulu.